Ngiyanikelela bafundi bale nyuvesi enamanazareth akakhona la. Nabo bonke abaphathi abasiphumeleli sifike namhlanje. Sicishe sangafika. Anoyihlela izinto isikhathi sisekhona. Namhlanje umgidi omkhulu olapha eJudiya. Kodwa ke bese nginidabukela ngoba manje ngibona inhliziyo zizophatheka kabi. Ngithandanga ukuthi ngenazi ingaze namhlanje inawo bekezela ziyajahana manje uShemb uphi uze ngilekele lamadoda angagijimi angize kodwa ke ngizwe ngiqala lelubhala ngiqala nini senilungiselele phela lento inika nje uNkulunkulu usizoyisiza. Manje njengoba kuhleke abantu wenzile lokho. Hayi ukuthi ngizomathatisa. Bese nje ngithandaza. Hayi hambisana lena unomtatisa qala. Bese uyathandaza ukuthi uNkulunkulu akwenze ulale uphila unguwe uphile uyobhala uze kuphele ivivinyo ungazangivule. Bese ngicela uNkulunkulu ukuthi ngoba phela kuningi eziqhamukayo kubafundi. Yenzeka abafundi babulawe la ngaphandle. Yenzeka abafundi babanjwe inkunzi. Phela indawo mhlambe incane esikoleni wesifuqasho ngaphandle bese besizakala ke laba bantu abangayithandi impela. Bese beyihlasela lezingane ezifundayo bayifica ama cellphone. Futhi mawunqaba ne-cellphone khona unqabe nakho. Bese bekuthatha ke bese ubuya ufike ekhaya usufika ungasahambi nje abantu abangenyawo. Njengoba bazalwane benithumelela banithumelele ukuthi nikwazi ukuyiphatha kusasa.
akekho umuntu la umfundi la ufundela umzali wakhe afundela umzali wakhe ufundela ubuyena nomndeni wakhe ngizwe ukusho umuntu ukuthi yenzela abafundi labo amantombazane babevalekile angaqhubeka le ndaba liphathe kahle abantu abami ngoba kubuhlungu ukhala komzali ekhala engeke sakubona wena noma ithambo lakhe akasalibona waphuma uye esitolo wangamusabuyi engathi la niqashe khona ngaba isitolo ngaphandle yonke into ibe ngaphakathi ningaphumi nibe uvazi emgaqweni Komuntu ohlulekayo ukushela. Khathele phezulu. Ithi ngalomuntu ahluleke ukubeka amagama. Awuhlulekile uhlulekile. Kanti iqala ke ukushela kwavele kukhona hayi ngomuntu wayisiwana ngoma embumbulu oyaqonyongela cha wayeya nje hayi azayisise khona yona igcina ikhathele intombi isithi hayi cha sekukudabukela ukuhamba kwakho usuhambile usho lento oyifunayo iyiqiniso ngathi ke mayeshela umuntu intombazane bese intombi inqapha kuyenzeka ukuthi umuntu angakufuni lungabi bekuthanda malungeke uthanda ikinto engenziwe kuba noma ningathandana lona lokhu kuhamba kambe niphinde lungamuke ngoba nelivele lungekho ngiyacela ke nalabo abantu beshela bese befuna ukuthatha ngenkani bangakwenzi lokho na laba bantu abafana nabo abagqoke amabhulukwe njengosila nami ngiyafunda namhlanje ngifunda la noma sifunda lana ke bafowethu sizofundela imizi yethu esiyoyakha mhla abazali bethu besishiye emhlabeni basishiye notho asiyeke idakamizwa yawulibhale iphepha udakiwe niyafuza yini niyafuza Ngani ngiphuza kakhulu nabesifazane zakhulana nabo besilisa keza kuye ngiyaphuza yini bafundi ndathinta kanti biyayekeka uyabona utshwala abakhi
Kodwa ukuthi mangabe besuza kumina uthi lengane wayithola wayicela kumina iyakuhlupha iyadaba kanti wayithola la udabini. Kumnandi ukuhleka abantwana benkosi. Nkosi izimbusisa. Engathi masemqalile ukubhala impendulo ngabuya ngoba imbuzo badingizile. Mina-ke ngiyeza la angithathisi yimi ngoba ngiyazi ukuthi shabethu abanayo inkinga bezosinika nje ukhondomu noma kwesemshado nontombela sobathola nje ukhondomu noma ngeke ukudlula. Mina-ke ukhondomu abasekho la sebavala izimiseleni nathi nje basikhona emhlabeni sithembele kunina. Bese-ke litshengisa vele kunamaNazaretha ihloniphe imbuzi yonina. Ingathi uma nihlulwayo ukufunda abantu awethu ebese nishisa isikole. Ningawutholanga uxhaso oluthize bese nishisa isikole ngoba sizovutha isikole. Kodwa hayi imali yokudlisa ngonyaka ozayo ikhuphukile ngoba uyibula na wena into yakho umfundi uyikhanda wena kodwa ungaboni ukuthi ukhanda womuntu. Nothisha-ke bahlonishwe babe kunika imisebenzi eniyenze njengoba injalo. Bese-ke ngalesa sikhathi ukufunda zonke umdlalo ukubhala thina sesagcina kulamaklasi aphansi ukubhala mase siphumele eminyango sesiqedile ukubhala bese ziyasha iy'qeqe. Zithi question wayo zenjani avela asho sisho isiqaqezi vele ngabhala ukuthi eyi wena ubhale omunye. Question 2 kube njalo futhi wena ubhale ukuthi uze kuyofika question 10 maze kufika question 9 uyacemwa lezinga noma uyabona hayi akubona abantu ongahlala nabo ngiyafisa abantu labankulunkulu ukuthi engathi noma seliqedile seliphasile phela besevela amaphilo omsebenzi. Singafuni ukuba amakhansela sonke umsebenzi ubona manje ukhansela nothi njengoba kunokuthisa yafisa ukuba ukuthi ngoba uyithola umsebenzi. Inkosi benani, inkosi Moses.
bethi ngoba leli tempelo lakho njobaba uthi ngoMakhosazana uthi ngale phansi kwesihlahla ngale salifuna sayindayi la sayithola lapho lafika labekwa base bethi ke ngoba lake lalimali base bethi basibangenza incwadi ukuthi bafuna balivuka bazongilekelela livuka so bese bangenza incwadi ukuthi uma liphinda lilimali noma kuthiwa ichege likanani liyoboshwa ejele lalinyazwa yini wena sase sihamba sibe sase sinivusa-ke base befika bazobona base bethi hayi ungamlanda-ke baba uShemb azolivula igama lakhe ukubantu bakubhaliwe nje sengibatshele ukuthi abakho listen that ukubhaliwe ngangithe bathi 100 billion behluleka bathi 100%. Ngifuna 100% baba uNYAZI 100 billion baba uNYAZI. Babu, wathi na 100 billion baba uNYAZI. Billion, base behluleka-ke baba. Inkomo ke silapha uNkulunkulu omkhulu. Bakukhomba nje ngesikho. Ikhona-ke inkabe lapha le ebengishulelana eyisome impepho eleludinga lapha emhlane iyona singenisa ngayo ubaba phakathi kwalo muzi. Ngiyathokoza. Bese kuba inkabi iduna inhlabi samthimba enimabele evutshiwe nathi lapha ngapha kwethempelo baba esifunda ngalo isikele sona sikele sasezulwini lesi ngoba sibone kufanele senze ngenkomo ukuze uNkulunkulu baba baba kukhona njengoba ngingasho kubeni ngibeka baba kunembuzi sicela ngayo intethelelo baba kwesikwenzile bese kuba inkomo yokuhlawula siyashweleza ngembuzi esulwini zilapha nje zonke lezi mpahla esibayeni lapha embonweni tempelo lapha sihlabela khona inkomo. Siyabonga bafundi nomshumayeli Thusi ngalo msebenzi omuhle kangaka esenwenzile la esikoleni ukuthi owawenzeka angaphinde ecishe. Engathi ngiphatha kahle ke leli ngiphathe kahle nalo muzi nale thempeli ngiphathe kahle. Ngiyalo bafundi bakhona usizi noma ukhonana lokhu yanizekile nje into enthandayo. Bueno, apenas se nada. Akazungezi iguma ufika uyashesha uphelile. Ngifisela konke okuhle bafundi nabaphathi benu nomshumayeli wenu nabefundisi balelizwe inkosi izimbusisi.
Sasa i-cellphone ayisakho kube ungithathe. Flash. Yenzeka phela. Mase thatha ukubuka. Akuyimente engakasibe khona. Umuna mamuntu lethu Shemb. Hayi madoda sisela ukuthi niphumelele. uNYAZI